Ubuntu TV asibuyele masisweni. Sithi sibuyela emsuka sibuyela eimpandeni zokhokho bethu. No. Ofuna ukungitshela ukuthi kuzokwenzakalani ngami after death. Ngicela ukuthi aqalafe kuqala bese abuya azongitshena ke ukuthi ngizoyisola because awukwazi ukungitshela ngizoyisola sengifile wona usaphila emhlabeni. Wonke umuntu okholelwa kule ncwadi le ukuthi iyizwi likaNkuluNkulu akakholele eqinisweni, ukholelwa kwi-illusion, ukholelwa kwi-ideology yabanye abantu because amanga siwathola kwaqala kuli iBhayibheli. Mhlawumbe mangicabanga ngoJesu sekuyifikela nje uSpider-Man ngoba it's a book character my brother. uJesu noSpider-Man akuhlukanga, kuyafana, it's a book character. If umuntu azothi uJesu waphila then ngicela ungivumele nami ngithi uSpider-Man uyaphila. Bukele ekhaya, sihlele nawe lapha ekhaya labansundu, ekhaya labantu, kwaMntongoni, kwaMntonsundu. Ubuntu TV sithi azibuyele emasisweni. Uhleli nami ke lapha umntaka Phosha umzukulu kaMangwenya kodwa kwakanari Sibongo kinanare khomyana gesabulawe sirumula sabubira sekeni metsi ngisatswa kamulu lwasone likhubathu lamanagedi khanchi mawubi mpande yeminyele wadonsa kude amanzi wagcinela abaphelele amathembi nyoke lihlazi mabona bulawe hlamba zimnabatheli kade bemthuka abantu kodwa solemile nje ethi ubuntu kubantu sanibonani siyanamukela Ubuntu TV. Injongo yethu yalomsebenzi esiwenzayo ukuthi sisize umuntu onsundu ukubuyela eimpandeni zakubo ngoba eqinisweni kuningi okusehlelayo einsukwini zanamhlanje, kuningi okusehlelayo eimpilweni zethu ingoba asisekho eimpandeni zethu thina ndle emnyama, thina ndle nsundu. Namhlanje ziningi izinto esizibonayo ezenzeka emphakathini, ziningi izinto esizibona ezenzeka kubantu. Abantu sebecishe bafane nezilwane, sezingcono nezilwane kubantu indlela esiphila ngakhona. Abantu bayabulalana, abantu bezana izinto ezibhlungu ngenxa yokuthi sakhishwa eimpandeni zokhokho bethu. So injongo yethu ukuthi sithi Mntonsundu thola indlela yokubuyela eimpandeni zokhokho bakho, thola indlela yokubuyela ebuntwini bakho njengomuntu onsundu. Eqinisweni isihlahla noma ungasinquma nje ngaphakathi usihlukanise neimpande zaso, noma ungasithatha uyositshala angeke sikwazi ukuthi siphinde sibuye sibambe futhi sihlumeze lonke sihlukaniswe neimpande zaso. Kodwa yonke into exhumene neimpande zayo iyakwazi ukuthi iqhakaze ikhiphe nezithelo. Mhlambe ngakho kunzima ukuthi sikhiphe izithelo thina ndle emnyama, sihleze silandelele emuva yonke into, silandela ama products aqhamuka nabantu abezinye inhlanga ngoba thina asikwazi ukuqhakaza mhlambe lokuthi sakhishwa eimpandeni zakithi. So injongo ukuthi sibuyisele abantu eimpandeni zakubo. Kuningi esakhishwa ngakho eimpandeni zakithi thina abantu abamnyama. Sithi Mntonsundu buyela eimpandeni zokhokho bakho, Mntonsundu buyela eimpandeni zakho, zazi ukuthi umuntu omnyama, umuntu onsundu uneimpande zakho zakini. Sikubuyisela eimpandeni zakini. Ziningi izinto esakhishwa ngazo bakithi eimpandeni zokhokho bethu, saphwane inkolo mbumbulu ezingasisizi ngalutho kodwa ezisikhohlisa zisenza sihlale sizigqila zabanye abantu futhi sihlale sixabana thina sodwa silwela ngisho izinto esingazazi. Mntonsundu sifuna nje ukukubuyisela, ukukusiza ukuthi ubuyele eimpandeni zokhokho bakho. Iyona njongo yethu la ekhaya. Ngakho ke bukele ekhaya Ubuntu TV ngoba sithi azibuyele emasisweni. Angikuveze mina njengomntaka Phosha umzukulu kaMangwenya ukuthi angisiwona umthombo wolwazi, kuningi nami engingakwazi. Baye bathi abakwazi ukuhumusha bathi iron sharpens another iron. Ngamanye amagama ngiyakumema nawo sekhaya bangabe khona ulwazi onalo ngalolu hambe siluthathayo lo ukuthi sithi unlearn and relearn, sike silahle ezinye zeimfundiso esayiphiwa ezingasisebenzelanga ngalutho, sifunde okusha okuzosisebenzela, okuyosikhulisa, kusincedise, kusisiza ukuthi sibuyele eimpandeni zokhokho bethu. Ungahlali nje kuphela ungibukele kodwa sondela sizoxoxisana, sondela sizohlala phansi mina nawe sidingide lolu daba, sisize owakithi osikhumbe simpisholo, sisize owakithi onsundu ukuthi sikhuleni bafowethu siye phambili. Ngakho ngiyacela lapha ekhaya ukuthi mangabe khona ulwazi onalo ungahlali phansi ungalifihli ulwazi lwakho bafowethu. Ukuthula kwethu isizwe siyafa. Ayikho into ebuhlungu ukuthi isizwe sife ulwazi sinalo kodwa isizwe sife ngoba thina sikhetha ukuthula nolwazi. Yebo kona kuyosenza izitha zabaningi ngoba lezi zinto esaphiwa zona ezingasisebenzele ziphenduke
i-comfort zone nendlela yokudla kwabanye bethu and bacindezela abanye abantu. So mesikhuluma siphenduka izitha kubona, kodwa uma singathula isizwe siyoqhubeka sife. So ngiyakumema, sondela uzohlala nami, sihlale phansi sidingithe lolu daba, siphakela abantu bakithi into ezobaphumelelisa. Mhlawumbe isizwe sakithi singaqala naso bese siyaqhakaza, siyabonakala naso, siyaphakama. Akuceleke mbukele ekhaya lapha, ekhaya labantu kwaMntongoni. Sibuyele emasisweni bafowethu, Ubuntu TV noMtaka Phosha. Angicela ukuthi ukuze siqhubeke sikuphakela lolu lwazi sobe esikuphakela lona, ngiyakucela ke nawe shaya usubscribe lapho, and also yonke into ozoyibona la ekhaya ungandluli nje ungazange washaya like waphinde wakhomenta lapha yana. Mhlawumbe mangabe uyayishare, phinde uyishare futhi nawe ukuze sithola amandla siqhubeke nathi sikuphakele lokho esikuphakela kona. Sibuyela emasisweni, asibuyele emasisweni. Ubuntu TV, mina Mzulu kaMangwenya, ngiyazibongela kakhulu kini nonke, Mzonsundu, Mzomnyama.